Guys, nizwile kuthiwa uNada neKhaya noTos bayajola. Just imagine uTos udla amarinsa ka-AKA. Azokudala phela AKA eshonile. It's not a long time ago. Tos, what are you doing? Lo mntwana ume kahle. But she's always naked on social media, guys. Tos unjani kanti? Ebaningi kuphela intombi kanti. Sokuphela intombi. Ngazithatha uNada neKhaya. Umfelokazi. Guys, ngeke. Tos baningi abocheri. Kukhona boSimi, Amifaku, abomsaki. Bosokuphela intombi Tos. Ngale body entswemu so. Unamama ze body yakho inswemu abocheri babhaya bayefuna le body. Bayilangazelela. Inencasa. Inomtsalani. But wena ukhetha uNada neKhaya out of all umuntu onenga guys hayi umfelokazi guys ngeke guys why am I celebrate so why ni so nize niyaposta lapha nibambana ibuni singenaphi lapho guys ningasifaki indabeni zenomjolo ngoba next thing la uzokuthi kuthiwa hey uchithela uNada neKhaya uNada neKhaya uyore cheated umuntu uzokuchithela uNada neKhaya ayikabi mina kodwa uzokuchithela uNada neKhaya mbona na ukuthi akayibekile phansi she's not sitting herself down yambona naye uhleza poste anqunu ama-brands anjani avumela amantombazane aveze ibuni inveze imisiba yabo ngalendlela le. Hayi guys, indaba ugesi like us inkinga. Orlando East indaba ugesi inkinga. Guys, what are our councillors and ministers doing? Babhizi nama-slay queen, babhizi nama-influencer. Guys, ngeke guys. Yini into eniyenzayo kahle? Cabanga yazi nama-baby mama like us sasithuka manje. Hayi yazi ayikho into edina nje ukujola nomuntu onomntwana. Yazi ukujola nomuntu onomntwana ngathi maybe it's a curse. It's a curse to nomuntu onomntwana because bayalalana nobaba umntwana. There's no way bangalalana nobaba umntwana. Labantu bayenza umntwana together bachamelana without a condom. Bachamelana without a condom. There's no way bangenza obajulu batlawo. Bayalalana. There's no way cause bawujola naye uzoloka kubuza hey wathela umntwana amanapukeni ini that's not a responsibility umntwana uyena kumele akhokhe umntwana because bebechamelana together bongeke bechabelana mabamba ngikhandlela azokujwayela ka majwayele umuntu nomntwana ningalinge guys nibe yilima indaba yenu ye-Valentine's Day uthi go all out for woman must go all out for you azothi gift kukwedala idliwa lento yakhe the private party afuthi asipha a public part dalidliwa azothi i-gift for Valentine's Day mina ngeke mina ngizo-acceptile ukuza neza i-gift dala ivuliwe le gift i-gift phela kumele ize i-brand new ngeke phela ngeke mina ngeke ngishada umntwana unless uyitshitshi mina ngishada unless ugela uyitshitshi if unengane intwana abayi-2 nenye indoda engayaziwa nje abantwana ngathi amagorile bobhekile hayi guys ngeke. Hi guys, hlakaniphani guys, hlakaniphani. Ugeli bakwenzela something nawe umenzele something. Senzela i-partnership lena. Akuna umuntu ozoncengwa lana. Kabani sishayela indlwabe once amadoda ngeke. Awumuntu ozoncengwa. Guys yela nomama bani nonize nama-gentlemen lana. That's why ngicela ngicela sine-abusive. And abantu aba-abusive yibo labantu abantu lokho spend imali baloko basipostela labo abathengana nama-iPhone 17 bawathengana labo gele yabo gele so bawachithela la sebathi hey man or woman are trash that woman we dated man sanitshela sana-advise kula ma-videos lawa anifuna ukumamela yabo noTos naye uzoyisola ngale relationship ayenzayo le njekanada neKhaya uzoyisola nasi. I'm telling you, uzoyisola a relationship ayenzayo. Ngiyantshela uzoyisola guys. Ngiyantshela. Angeke azilast lento lezi. Ngeke ujole intombazane eveze ibody so social media. Ngeke ayilast lo relationship. Ngeke ilast. Ngiyanqaba. I refuse on that relationship. Fire on that relationship. Ngeke ilast. Ngeke iphelele indawo. Tos phuma kulamntana. Phuma kulamntana. Sese eli phuma. Phela AK basekabuya lana sepoka la ulaka la AK awulazi ulaka lakhe awulazi you don't know AK's anger from the grave ngeke phela yo subscribe guys bye bye.